Welcome to another episode of eThekwini Matters. My name is Zimbili Mazibuko, your host. October is Transport Month. This is an annual commemoration of transport infrastructure and the important role it plays in our economy. Today in studio, we are joined by Project Executive Japheht Mkhabela from the city's Transport Authority Unit. Babu Mkhabela, sikubingelele sikwamukele namhlanje on eThekwini Matters. No, ngiyabonga sisi Zimbili, ngiyabingelela nami ngibingelele nabalaleli emakhaya noma emotweni. Tell us more about the eThekwini Transport Authority. What is its role, its strategies, and its mandate? Okay, eThekwini Transport Authority, it's a unit within eThekwini municipality who were established in 2004 under the old Transport Act, eyayibizwa nge-National Land Transport Transition Act. Sa-establishelwa ukuthi si-focus ey'ntweni ze-transport singaphazanyiswa yilutho. Loko sikwenza through ama-collaboration with different stakeholders, your minibus taxi industry, your bus industry, your meter taxis, all forms of transport. And yeah. Talking about the issue of safety in all modes of transport in the city, what are some of the activities that are going to be taking place, to commemorate this important month? Yeah, there's a whole host of activities that we have lined up. Sesiqalile and kahle kahle we are doing road shows ey'koleni where we are educating abafundi ngama-issues road safety, ukuthi ukwelwa kanjani emgwaqweni, izinto ekufanele baziqaphele. We are also doing ama-campaigns kuma-pedestrian crossing la abantu kufanele bawele khona. Kanjalo futhi sifundisa nabo abashayeli bey'moto ukuthi kufanele banikeze ithuba ikakhulukazi kulabo abahamba ngey'nyawo, especially kuma-intersections, ngoba ukubona ukuthi athi umuntu uyawela naye nemoto la kugcine sekwenzeka ingozi. So nabo siyabaqaphisa ngaleyo ndlela ukuthi banikeze ithuba kulabo abahamba ngey'nyawo ukuthi bawele baqede nabo-ke bese bekwazi ukuthi bawele uku-avoida ingozi, ngoba inhloso yethu ukuthi kwehliswe izinga ley'ngozi ezenzeka emgwaqweni either ey'motweni noma kulabo abahamba ngey'nyawo. So you are talking about the school campaign, the pedestrian crossing campaign, and other campaigns that your unit is involved in. But my question would be, why now in October are you putting a special emphasis on such campaigns? Okay, mhlawumbe ake ngithi it's not necessarily ngoba ku-October ukuthi emphasis yethu is on road safety issues. Road safety is part of us as a unit. We have a section or a branch within eThekwini Transport Authority that is focusing mainly on road safety issues on the road, at schools, communities, etc. But we decided ukuthi since we transport month, let us put more focus on issues around safety in different areas, whether emotweni, public transport, emgwaqweni, ekoleni, etc. I'm aware that this week there is a new energy vehicle indaba that is happening. Would you be in a position to tell us about that? What is that all about? Yes, ake ngithi nje isidlulile. Oh, okay. Indaba. We had a new vehicle energy indaba taking place ICC 2 days, umhlaka 2 nomhlaka 3 ku-October, where we had stakeholders from various institutions. We had people abaqhamuka kuma-institutions of higher learning, your DUT, your UKZN and other institutions. We had abakhi bey'moto, abo-Toyota, Mercedes-Benz and all other vehicle manufacturers that are interested in ekuboneni ukuthi we are reducing i-carbon emission, intuthu le ekhishwa iy'moto engcolisa umoya. So they are looking at different energy to power
those vehicles. They are looking at electric vehicles. They were displaying different vehicles that are powered by electricity. Ezinye they are fully fledged, ezinye they are hybrid, a combination of both, because inhloso yethu ukubona ezisikhathi siqhubeka inganingi intuthu ekushishwa imoto engcolisa umoya emgwaqweni. So indaba ibifocuse lapho, ama-discussion were around that. Angeke ngisho ukuthi that was the end of it. It's a continuous engagement where we are trying to find a solution to see environment yethu iba cleaner than how it is at the moment. So as a transport section within the municipality, that is why we felt it was important ukuthi as part of the October Transport Month sibe nayo into ezokhuluma along those lines. While we are talking about the topic of technology and innovation, let's talk about the MOVO campaign, which is it planned for later this month, month of October, to promote its cashless system. Tell us about that as well. Sounds very interesting. Yes. Abagibela amabhasi they would know ukuthi thina njengomkhandlu weTheku Transport Authority ngaphansi komkhandlu weTheku, isifiso sethu ukuthi egcineni umuntu ogibela noma ngabe uhlobo luni lwesithuthi akwazi ukusebenzisa ikhadi elilodwa, angadingi ukuthi mangabe egibela etekisini mhlawumbe akhiphe ucash noma akhiphe elinye ikhadi megibela ebhasini. So ukwazi ukusebenzisa ikhadi elilodwa, whether ugibela i-metered taxi, ugibela i-minibus noma ugibela ibhasi. Inhloso yethu leyo egcineni. But okwamanje we've introduced i-MOVO card. I-MOVO card okwamanje isebenza emabhasini lawa abhalwe Durban Transport, iyasebenza kuma-minor, iyasebenza futhi nakuma-people mover buses. So kule nyanga njengoba ku-October sihlangane ne-service provider who is operating amabhasi ethu ukuthi ke sipromote i-MOVO card, because i-MOVO card i-advantage yayo ukuthi noma ngabe kulahlekela awulahlekelwa imali esekhadini lakho, uyakwazi ukuthi uthole elinye ikhadi linayo imali yakho lo so kade uyilodile mhlawumbe makuphela inyanga ukuze ikwazi ukuthi ikulast yonke lawo ma-trip la ukuze kuphele inyanga. So sithi kubagibeli sifuna abazama ukuthi bamuvele ekusebenziseni ikhadi ukuze bangalahlekelwa imali, because mangabe ulahlekelwe imali ecash angeke uze uthole ndawo, kodwa uma ulahlekelwe i-MOVO card uzokwazi ukuthi uyothola elinye ikhadi still linawo ama-trips akho. So that is what we are trying to promote, ukuthi use a card because it is safe, awudingi ukuphatha imali, ugibela kalula ngalo, noma lahlekelwe uyakwazi ukuthi wangibheza. So into esizama ukuthi sikhuthaze abagibeli. Sizobe senza kuzobe kukhona izinto ezahlukahlukene trying to promote lelo card, and siyathemba ukuthi abagibeli bazokubona kubalulekile ukuthi bamuve from ekusebenziseni imali basebenzise ikhadi. Asikhulume nge-road safety awareness walk. Yes. Iyenzani? Ikhuluma nobani? Yenzeka kuphi nendawo? We had our walk last Friday, 4th of October. We've decided nje ukuthi kube into esiyenza minyaka yonke, because na last year sibe nayo i-walk. Kahle kahle sisuke siqwashisa abahamba ngeenyawo emgwaqweni, siqwashisa abashayeli bey'moto, ngoba sisuke siphethe amabhena anemiyalezo eyahlukahlukene ekhuluma nge-road safety, ukuthi ungakhulumi nefoni ushayela, because sibonile ukuthi ziningi izinto. I-technology yinhle yimbi, ngoba uthola ukuthi umshayeli whether wemoto encane noma wetekisi uthi eshayela uyabhala umyalezo la kwifoni, ufocus emgwaqweni, ubheka ifoni nazo zonke lezo zinto. So we are trying to discourage lezo zinto lezo, ukuthi mangabe usemgwaqweni focusa emgwaqweni, mangabe ukuthi khona into ekuphoqa ukuthi ubambe ucingo ubuyele eceleni okungcono, ume endaweni ephephile, u-attende leyo foni leyo bese kubuyele emgwaqweni, ungabangi nabani, ngoba ugcina usuwenza ingozi ngenxa yokuthi uzothi usabheke phansi kade useyama lo ngaphambi kwakho usuyamshayisa ngenxa yokuthi kade ulibele ukubuka ifoni, mhlawumbe uzophazamiseka umyalezo obuhlungu, usuwenza ingozi ngenxa yokuthi inhliziyo yakho ayisekho la kade ukhona. So sizoke imiyalezo-ke isukusho lokho ukuthi-ke
ake sifocuseni musemgwaqweni, focusa emgwaqweni. Nawe uhamba ngey'nyawo, gada imoto ungagcina sekwenzeka ingozi isidingo singekho. What message do you have for road users and drivers? Well, ikakhulukazi laba abashayela iy'moto, siyagqugquzela kakhulu bakwethu ukuthi qikelele ukuthi imoto ohamba ngayo inamathayi asesimweni esikahle, ama-brake akho asesimweni esikahle, ama-light akho, ihutha yakho, zonke izinto zemoto zisebenza kahle, ngoba lokho kuyasiza ukuthi u-avoid-e iy'ngozi ezingenasidingo. Kanti futhi nalaba bahamba emgwaqweni, ikakhulukazi kulesi sikhathi siphila kusona, bathola befaka ama-earphones. Uma ufaka ama-earphone awuzwa, ngisho ngabe imoto ibizohutha ithi bhasobha, ngeke uzwe ngenxa yokuthi ufaka ama-earphone. Ungagcina imoto isikushayisa kanti bengeke ize kushayise if ungafaka ama-earphone wezwa. So sithi qikelelani bakwethu lana eniwelayo emgwaqweni, noma niwela kuma-intersections, niqikelele ukuthi niyalinda nibone imoto ukuthi iyadlula yini. Nabashayeli bey'moto nikani ithuba, Nkosi yami, kulaba abawelayo, ngoba kuyabangwa la emgwaqweni, imoto nabantu. So sithi nje akube khona ukuzwelana phakathi kwabashayeli kanjalo nalapha abahamba ngey'nyawo emgwaqweni. Uma ngabe iy'kole zifisa ukuxhumana nani as a unit, zenze njani uma zifisa ukuthi nizobenzela ama-campaigns ey'koleni noma nibafundise? Njengoba ngeke ngasho ngaphambilini ukuthi sine-section noma sine-branch ngaphansi kwe-ETA ebizwa nge-road safety, ephethwe udadewethu lapha uRavina Sulal. uRavina uyena onikezwe umsebenzi wokuthi abhekelane nama-campaigns ahlukahlukene mayelana ne-road safety. So ama-office ethu siyatholakala lapha kunumber 30 Archie Gumede Place, base-second floor, u-road safety. So bangakwazi ukuthi abantu bafike kithina noma basiqhume ngey'ndlela zokuxhumana ezahlukahlukene engizozisho mhlawumbe before ubheke uhlelo. Maybe just in closing, can you remind us about the activities amanye asakhona asazokwenzeka during the month of October upcoming? Okay. Njengoba u-October usephansi nje, siyaqhubeka nemikhankaso eyahlukahlukene yokuqwashisa. Kukhona enye campaign esizobe siyenza nabafowethu abasembonini, uSantaco. Ngiyacabanga abalaleli bayazi ngoSantaco. uSantaco i-umbrella body emele ezokuthutha, South African National Taxi Council, ekuyibona esisebenzisana nabo provincially, bakhona nationally and also within eThekwini. eThekwini banomzimba obizwa nge-EMTC, onama-regions awu-5, South, Central, North, i-West nase-South. So sizobe sinama-campaign ey'ndaweni ey'hlukahlukene because siyafundisa, siqwashise futhi abagibeli, siqwashise o-driver bey'moto nabo bonke nje abantu abasondelene nezokuthutha. So i-campaign esazoba khona kuwona wonke lawo ma-regions. Siyaqhubeka futhi nama-pedestrian campaigns ey'ndaweni ezahlukahlukene ngaphakathi eThekwini, sizovakashela ney'ndawo ey'ngaphandle. Siyaya futhi nasemphakathini kuma-communities siyowafundisa kabanzi, sibaqwashisa nge-safety because inhloso yethu ukwehlisa izinga lezingozi emgwaqweni. Ngoba uma ubheka u-road safety thina sigcina-ke imininingwane mayelana ney'ngozi ezenzakalayo, ama-accident report, we keep those, ngoba sibe sesi-analyze sibone ukuthi iziphi iy'ndawo eziney'ngozi kakhulu, bese sifocusa kakhulu kulawo ma-areas ukuthi kube khona ama-awareness esiwenzayo just ukuzama ukwehlisa izinga ley'ngozi. So kuningi nje, watch the space, nisazokubona kwenzeka. Yeah, just on that, iziphi iy'ndawo enifocus kakhulu kuzona where you find ukuthi kunama-accidents amaningi khona? Yeah. Ngizothi before, noma ngeke ngikwazi ukuba specific right now, but we at some point discouraging abantu ukusebenzisa o-freeway because sibonile ukuthi le migwaqo ehothela wayeka, baningi abantu abalimazwa noma babulawa iy'moto ngenxa yokuthi kahle kahle akufanele bohamba ngenyawo utholakale ey'ndaweni ey'njengo-freeway. So siyak-discourage-a kakhulu lokho and sipromote ukuthi abantu abawele ezindaweni that are designated for ukuthi bawele khona, ngoba lapho ku-safe ukuthi uwele khona, ngoba uma utholakala uzoshayiswa imoto usendaweni ebengafanele ube khona kuba yinkinga lo. Kanti singathi kuyiphutha imoto mikushayise usendaweni la kufanele ube khona.
So ayasiza-ke kakhulukazi nama-reports lawa asuke indicator iy'ndawo bese sibona i-focus noma i-concentration ukuthi izingozi eziningi mhlawumbe ziku-intersection ethile, then bese sibona ukuthi imaphi ama-interventions esingawenza in that particular intersection ukuyenza ibe more safer uma ngabe kutholakala ukuthi iy'ngozi zenzeka khona. So kuba iy'ndawo ezahlukahlukene depending kwi-concentration of ama-accidents. Okay, no, Baba Mkhabela, thank you very much for your time namhlanje on eThekwini Matters. That was our project executive from the city's transport authority unit, Ubabu Japheht Mkhabela. My name is Zimbili Mazibuko, and from myself and the entire team, we'll see you next time. Don't forget to like, to subscribe, and to share.